bese kuyenzeka into uyithande but isimo singavumi kwenza ukuthi uyabona into ngiyayithanda but akwenzeki. So wena uzokwazi bese uyakusiza ukuthi le nto leyo yenzeke ngoba ukufundele lokho. Fanele ube confident. Le ngifundiswa yona kuyo yonke into engenzayo ngisho ukuthi ngizoyenza. Ngalonke ube nokusaba because uma usaba ezinye izinto kugcina uzenza ubhede ngenxa yokuthi uyasaba. So i-confidence iyona kakhulu nje fanele inginike amandla. Noma uhamba noma wenza izinto kodwa ukhumbula amagama uthi kodwa kuthiwa ngihandsome and ngi-healthy and futhi ngingayenza le nto. Yeah, lawo magama akusiza noma ugive up, akusiza ukuthi uye emgceni. Handsome. Kunye ngifuna ukuvula i-foundation yami for abantu abama-intersex silule kakhulu nje ngoba impela kusasekude kufanele sikhona nabantu abama-intersex. Ikakhulukazi nje ngifuna ukuyilula indaba ama-ID ukuthi umuntu oyi-intersex ithola kanjani i-ID, indaba yama-operation, umuntu engenzisa ama-operation ngenkani, umuntu ayilandelele yena, nanokuthi futhi awazi nanokuthi yena ama-risk operation imaphi. Kubalulekile ukulula isandla kwabanye abantu because nami uyabona abantu balula kakhulu isandla. So ngabe sengenza isono mina mase sengalula isinye isandla because bangifundisa ukuthi njengoba basiza mina basizo batshala imbewu ukuthi nami ngidlulisele phambili. Esi-Reset Plug isitolo esidayisa ama-products ngamanani aphansi kakhulu uma uqhathanisa nakwezinye indawo. Usithola kanjani? Iya lapha ku-Google bese ubhala esi-Reset Plug and then uma ufuna ukubona ama-products bese uya ku-menu bese ubheka u-view all then uzobe usuwabona ama-products ethu. Uma kuwukuthi usomabhizinisi nawe ufisa ukudayisa esitolo sethu, iya lapha ku-contact us ebese uthola imininingwane yethu ebese uyasithinta. Kanti siyatholakala naku-TikTok, Facebook kanti naku-Instagram siyatholakala. Sanibonani Dumelang. Hello, bonjour. Igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kaluwela zinkonjane zona ezihambela le kude phezulu. Well, today we are coming to you across the road nabo babomkhulu sithuthela phambi kolwandle namhlanje. As you know, we have been announcing this. If you have not bought your tickets and you are not here, angikwazi ukuthi because sishilo ukuthi today is a big day. We are talking all things intersex. We are educating, we are empowering, and we are changing people's lives one at a time and bringing new hope. That's what this podcast is all about. So njengenjwayelo ke angihambi ngedwa, ngihamba hayi nizodideka ukuthi lo nimaziyo angivele ngithule ngoba nithi ngikhuluma kakhulu. Anyway, angithule anibingelele is a friend of the podcast. Uke wafika before wasifundisa izinto eziningi before efika la ngithi nje kwi-episode yokugcina esayenza naye sasithembisile ukumsiza ezintweni eziningi ezingayebhekene nazo zama-challenges nokunye ke okuningi akubala. Namhlanje njengoba ela uzosinikeza i-update ukuthi kusukela ngesikhathi sishuthe naye ngicabanga ukuthi kwaku-July or August if I'm not mistaken, uzosichazela kabanzi ukuthi kwenzakaleni, wasizakala kephi, ukuphi manje nempilo and yini esizoyilindela kuyena in the future. And I am so certain ukuthi kukhule kufanele sikulindele kuyena in the future. Cela ubingelele. Hello sanibona. I hope nonke niyaphila. Igama lami nguzanele, maybe abaningi bayangazi. So namhlanje ke sila sizo bisa ama-updates ukuthi kwenzakalani since ngingafika la ekhaya ngaphatheka kahle. Elona izandi imfeka conversation, so ngiphatheke kahle ngempela. So okokuqala ngithanda nje ukubonga for isikhathi nakumama naye kulesi sesikhambile. So okokuqala ngifika lana siqala ama-acting classes nobhuti Mondli Makhoba, lo bhuti omdala uyi-actor. So wayengiyofunda lapho for ukuthi ngikwazi ukuba ne-confidence yonke into engiyenzayo. So salandela lapho saya ku-therapy. Saya ku-therapy and then i-therapy ngibone ingisize kakhulu kuningi ngicamba so and then saya lapho na ku-Miss Carey lapho kade sofunda khona ukuthi yena ke how to ukusebenza nabanye abantu ngoba ngeke empilweni fanele ukwazi ukusebenza nabanye abantu. So manje ke na so phinde sana kulo ne-life coaching. So ingisiza kakhulu nje zonke lezi zinto engisayi-attendile since ngifikile ngiyawubona umehluko omkhulu futhi and futhi ngiyawujabulela bengihlezi ngilifisa leli thuba. So sengilitholile and futhi ngiyathemba ngizolisebenzisa kahle ngeke disappoint.
ilokho nje ngifisa ukusho ukuthi ngeke ni disappoint and nizobona nanomphumela after 2 years 3 years ukuthi cha ngiqinisile ukuthi ngeke ni disappoint. Awuchaze ngesizulu ngoba phela singabashiye ekhaya ukuthi yini life coaching kwenziwani lapha ya and mhlambe nje mongayi unpack kancane ukuthi life coaching kwenziwani so mhlambe khona oyidingayo okodwa ongazi ukuthi iyini ngoba siyeza uPaul ukuthi ikusizile kodwa yabo yes so lapha yana ufike ushare inkinga obhekene nayo then bese lapho bese bakunika ama direction ukuthi okay since unalenkinga ikuphi ungakuthatha futhi kungakusiza ngani then bese kuyabuza ukuthi yini oyifisa ukuyenza empilweni bese kuyenza into uyithande but isimo singavumi wenza ukuthi uyabona into engiyithanda but akwenzeki so wena uzokwazi bese uyakusiza ukuthi le nto leyo yenzeke ngoba ukufundele lokho so kungaba kuningi ngachaza ukuzokushonela nge-life coaching ngisiza nokuthi umqondo ucabange kangcono na before cause ulo even uma nginika ama-idea ayakushintsha nje wena ucabanga ngakhona lawa wakho cause yena uphambili ngempilo nanokuthi uzokunika i-idea right akagijisi next year uyaka matric are you excited? I'm excited kakhulu. Are you ready? Yes, I was born ready. So njengoba uyaka matric uqale wa-attend ama-life coaching sessions mhlawumbe uma ungaphawula nje kancane ukuthi yini ozoyithatha oyithole from i-life coaching ozoyi-applya njengoba uyaka matric. So ngicabanga ukuthi fanele ibe ne-confidence le ngifundiswa yona kuyo yonke into engenzayo ngisho ukuthi ngizoyenza ngalonke ube nokusaba because uma usaba ezinye izinto kugcina uzenza ubhede nganokuthi uyasaba so i-confidence iyona kakhulu nje fanele inginike amandla then bese ngenza laba bangitshele khona ama-instruction ukuthi kuze uqhubekele phambili yenza lokhu nalokhu so ukuthi kuthiwa yini ama self what is it that bekade niyifunda lapha ya so ngiyakhohle igama but so before ke lawo magama abanginikeze wona so there is few words abanginikeze wona for ukuthi ngisho izinto ezipositive ngempilo yami ukuthi ngihandsome ngihealthy yabo izinto enjalo for ukuthi ube nepositive ukuthi wazi ukuthi noma uhamba noma wenzeka izinto kodwa ukhumbula amagama ukuthi kodwa kuthiwa ngihandsome and ngihealthy and futhi ngingayenza lento lawo magama akusiza noma ugive up akusiza ukuthi ubuye emgceni uhandsome handsome hayi nami ngiyavuma angeke ngisho into eziningi kodwa ngicela ukuyithatha le conversation ngiyifake down below on the comment section please comment yini oyibonayo njengamanje uZanele from the last time ekade la this is yena ebuya nale updates akowusho ukuthi yini nje wena ozibona nawe uyabona masunamehlo awuyabona nje ukuthi mekuthiwa umuntu handsome kusekusho into enjani so Zanele yini singayilindela kuwena after matric mhlambe after matric ngilindele ukuthi mhlambe ngiye-varsity nanokunye ke ngifuna ukuvula i-foundation yami for abantu abama-intersex silule kakhulu nje ngoba impela kusasekude lefanele sikhona nabantu abama-intersex ngiyajabula uma kukhona nje umuntu osizayo kakhulu ngoba ku-LGBTQI community nje impela nje into yethu ayinakwa ngempela kanti into eserious ekhona ngempela and futhi iyabahlukumeza abantu abaningi because abantu abadala abanalo ulwazi iy'ngane zenalo ulwazi so igcina izihlupha nabantu abangenasizathu ukuthi bahlupheke because nje yabona mina ngihluphekile kakhulu and futhi angifisi ukubona omunye umuntu adlule kule simo engidlule kuso so ngiyafisa nje ukuthi ozolandela thina kule generation ezayo kube ukuthi sek-free yonke into yebo ikakhulukazi nje ngifuna ukuyulela indaba ama-ID ukuthi umuntu oyi-intersex ithola kanjani ID indaba yama-operation umuntu engenzisa ama-operation ngenkani umuntu ayilandelele yena nanokuthi futhi awazi nanokuthi yena ama-risk operation imaphi because abanye mninginane operation but i-operation nakhona angangenayo into eclue kahle ukuthi kwenzakalani ngatsho asengiqedile ngaso uyabona ukuthi le nto iyakulimaza wenza i-operation awunayo naneshow so nama-complication awazobopha ubani awaze uyabona nje lezo zinto ezofanele ukutshela ukuthi ngiyafisa nje ukwenza i-vision board yami ukuthi umuntu kuthiwa ngithola udokotela ozokuchazela kahle before uyenze into kube ube neshow ukuthi cha ngiyasithatha ke isinqumo ukuthi ngiyayenza lento ngoba egcineni kosuku umzimba wakho makhona into wrong eyenzakalayo wena ozolimala
uyabona kuningi nje so kusho ukuthi kahle kahle le education iyadingeka Yeah, kodwa angithi sitheke uzoke uthi ukubamba isandla kancane kwi foundation ufocus ku matric and then after that very fanele ngenze matric ngibe professional because ayi bancane abantu abalithola ithuba lokufika matric manje uma ngilitholile ngilisebenzisa impela bese lapho ke sengingabona ka after matric ukuthi kuhamba kanjani nge foundation. Uvolunteer lapha ku Reach for a Dream ufundeni ku Reach for a Dream Foundation. I Reach for a Dream Foundation ke mbukeli ngiye ngayenza episode la kade siza khona umntwana obekade ene brain tumor kade siyomakhela indawo yokulala igumbulo lokulala elimamukela kangcono bengabe ephuma esibedlela efika ekhaya basebenza ngeingane ezigulayo ezina lama conditions lawa esiwabiza ngokuthi ama conditions okunokwenzeka umntwana ukuthi agule ngalendlela ukuthi kugcine kwenzeka ukuthi angafiki angawuboni u21st birthday wakhe ngesingisi baye bathi babiza ngani wena kade usebenza khona wazi kangcono babiza ngani ama deadly illnesses ne Yes, abanye bathi ama terminal illnesses so lapho ufundeni mongathi nje qapho sesivana into engiyifundile lapha yana ngifunda ukusebenzisana ngafunda nanokuthi kubalekile ulula isandla kwabanye abantu because nami ngiyabona abantu balula kakhulu isandla so ngabe sengenza isono mina mase sengalula isinye isandla because bangifundisa ukuthi njengoba basebasiza mina basiza balo batshala imbewu ukuthi nami ngidlulisele phambili yebo ungabe masothola usizo wena uthi waligodla nawe udlulisela phambili ngijabule kakhulu nje ukubona nami ngisiza kwezinye indawo ngibona ukuthi cha nami empilweni ngosizo kahle sobamba ama notes for your own foundation now ukuthi moso focus kuyona uzoqala kephi yonke nje so include up manje ukuthi kahle kufanele kwenzakale mbukele ekhaya angingayona idinga ukoniwa maye ngimangabe inje ngicela nje sihlangane kuma comments ungitshela ukuthi ucabangani ngozanele ucabangani ngakuzuzile from me goodbye.